ngike ngabhala lapha ku Facebook ngentokazi yakwamnomiya eyabulawa lapha uZandile Mnomiya yabulawa lapha eMlazi kwaZethi. ibulawa ngenye insizwa ebeyisosha. Angisazi noma isiboshiwe lensizwa. Ngigcine ngilandela lolu daba but angazi noma ngoba ngigcina ibaleka lensizwa le. Weli ke kodwa izogcina iboshiwe. Ngihlale ngikhuluma ngosizi lomuntu ophatha isibhamu. Abanye ke noma sebelijwayele leli temu into phela musu uyijwayele igcina isiluze meaning ne value yayo. Mawusu uyijwayele nje ugcina ungasayinaki. Ngiyaye ngikhulume ngosizi lomuntu ophatha isibhamu. Lapha ya eMlazi kwaZethi kunentokazi yakwamnomiya ngabona nje Nkosi yami ku Facebook bebhalile osisi bakhona bekhala ngosisi wabo owagcina edutshulwa washona edutshulwa yisosha. Uma belichaza lolu daba lo sisi wakwamnomiya wayeyela kubo nje kade ephuma somewhere eyela kubo kwase kuthi la emgwaqeni nje ku stop sign eMlazi nje kwaZethi ngase kungasebani laphana ngizokhumbula ukuthi ukuze abantu balapha kwaZethi ngicabanga ukuthi bazoyibona le ndawo. Lo sisi maye ku stop sign washayelisana kabi nenye insizwa. Washayelisana nje kabi nenye insizwa kwase kuthi lensizwa kushuthi mabeshayelisana kabi ingathi lensizwa ingathi lo sisi wangena indlela kungeyakhe vele kanti lensizwa uzofika ingami yavele afika angena nalensizwa ngoba phela ku stop sign bayaza abashayeli ukuthi ku stop sign ufika ume ebese ke kuhamba wena ofike eqala. So lo sisi wafika wama nalensizwa ilindele ukuthi ime nayo wayesedlula lo sisi yavela la engena lensizwa yesishale imoto yalo sisi ngapha ngemuva. Wayese eseyimisa ke imoto lo sisi nalensizwa yayimisa imoto. Uyabuza ke lo sisi ukuthi how ngoba phela imina engingene eqala imina engifike eqala imina engine right of way wawusungena eqala wenzani ungishayisa. Lo bhuti mayekhuluma kubonakala ukuthi udakiwe. Ehle lo bhuti ehle lo sisi emotweni abuka umonakalo yabo ukuthi imoto ngoba phela imoto yakho mayisishayisiwe ngakho lokhu uqhubeka ngayo uhamba ufuna uyibuka ukuthi limele kanjani. Mayibuka lo sisi imoto yakho ukuthi limele kanjani ebese buza kulo bhuti ukuthi ungishayiselani. Hayi lo bhuti ngathi akukhuluma into ebhekele eceleni uyisosha lo bhuti. Ebese beshintshane ngamazwi kanti luckily ukhona umuntu obonayo uyababuka laba nje babehilizisana nje ngamazwi kusebusuku kodwa uyababuka uyabazi futhi bobabili. Ebese lo sisi wakwamnomiya eyongena emotweni ebese ethi kulo bhuti ngoba ngiyakubona ukuthi isimo okusona nje manje asikho right ngicela sikhulume noma kusasa ngalento. Ebese ngena lo sisi emotweni ebese ethatha ifoni yakhe. Mayithatha imoto ufuna ukuzoshutha inumber plate ngoba phela uzosuke wenzela nobufakazi phela ukuthi kwenzakaleni. Efike shoot inumber plate yale nsizwa le bese ivela imshaya insizwa ngesibhakela bathi mshaye ewe lo sisi noma imphushe ewe lo sisi imphushela ukuthi uyishuthelana imoto yami. Avuke lo sisi ke ngokuthi nawo seyishaywe phela umuntu wesifazane azama ukulwa umuntu wesifazane yabo lokulwa kumuntu wesifazane ongathi ishumayelwa nendoda. Le ndoda ivela ingene emotweni ithatha isibhamu imdubule lo sisi. Ababebuka lo owayebuka oyedwa uthi le ndoda yafika yamdubula lo sisi yamdubula nje at close range yamshawa yayisimbamba wathi angithi kufanele ewe lo sisi yayisimbamba yamhlisa kahle yambeka nje phansi yayisingena emotweni esiyahamba yayisiyabaleka. Afika amaphoyisa lo wayebona wakwazi ukuxoxelela elinye iphoyisa laphana. So ngigcineke isagcwele amathafa le ndoda iyisosha ngigcineke isagcwele amathafa and I can assure you ukuthi
mawukuthi ayikabanjwa namanje ngicandi izobanjwa noma yinini noma bekuthiwa ikuphi noma ingabaleki kodwa izogcina ibanjiwe. And ngayo ngale yanto nje yayenzayo lapha impilo yesidani ngoba ngeke phela ibuyile emsebenzini izosebenza nje kuthuleke isibulela umuntu. Awucabange nje ubulela umuntu ongaxabene naye, ubulela umuntu nje for nothing ngoba okwayo isiphuzile ke yadakwa yamshayisa kusisi, hayina kakhulu futhi yamshayisa kusisi. Unelungelo usisi lokuthetha ethethela ukuthi ungishayiselana. Okwayo lo ndoda kwakuthi nje iphuma emotweni ithi dadewethu ngiyaxolisa ngiphuzile. Ngiphuzile sesingiyaxolisa ngoba lo sisi wayengalwe. Noma ngayishuthi imoto eyenzeni athi nje ngiyaxolisa ngiphuzile. Sasikuphi nje isidingo sokuthi uzungene noma mayishuthi imoto usisi ungene emotweni ukhipha isibhamu uzumdubule. Sasikuphi nje isidingo sokuthi nje leli ya social dubulelo usisi wami noma sasingekho ngempela. Ngabuka odade wabo balosisi bepostile ku Facebook bekhala ngokuthi ingane udade wabo ufile abazi ukuthi ufe kanjani kodwa sebezwile ukuthi ubulewe yisosha. Ngase ngilitholile mina udaba ngapha ngalibhala ngase ngiyalibhala emva kwalokho. Ngiyathemba ukuthi leyansizwa eyisosha agcina iboshiwe. Uma isiboshiwe futhi ngiyathemba ukuthi nezingane la ikhona. Uma isiboshiwe izogwetshwa futhi isingaphunyuka ngenhlahla yayo kodwa izogwetshwa. Uma isiboshiwe yagwetshwa ngelanga lokuqala nje ifike ngaphakathi ejele, ngelanga nje lokuqala. Futhi okwayo ke kusimple izoyisola nje iso ngoba kwesinye isikhathi uyisola usabaleka nje. Usubona ngingasavukeki emsebenzini, usubona angithi phela bucashela amaphoyisa, usayitshela ukuthi uhlakaniphile ngeke akubambe, usayitshela hayi amaphoyisa wasebenzi. Uyawazi amaphoyisa wasebenzi, usayitshela lokho usayikhohlisa kanjalo. Uyayitshela ukuthi hayi ngizodlula kulento. Kodwa uthi uyezwa uzokuthiwa amaphoyisa kade la kade ukhona ngayizolo. Uphinde ubaleke ushintshe indawo uzokuthiwa afikile la ubukade ukhona ngakuthanga. Insizwe eyizosha bengisathi ke la ekhona mikuthi ayikaboshwa ngiyazi ugcina iboshiwe. So omunye umuntu uyisola engakafiki ngisho enkantolo. Usubona ngingasayeke emsebenzini ngingasenze kulutho. Usubona phela umqondo usubuyile ukuthi awunakho ngiphelelwa isinkwa sezingane zami. Nakho kuphela phambi kwami nje ngoba phela musufuna namaphoyisa yonke into yakho uyishiyile. Ezinye zezinto bantu neniphatha ibhamu noma ngabe uyisosha noma ubuyini nina nje kodwa niphatha ibhamu noma ngeke emsebenzini. Ezinye zeyinqumo eniyoyithatha ngalezi ibhamu eniphathayo ziyogcina zinifake kulento noma zinifake kulesi simo saleli sosha engikhuluma ngalo ngoba mawungahlela umuntu umbuze esesoba esekuma sensi zakhe nje kahle umbuzo ukuthi ngempela usisi lo wawumbulalela ngeke akutshele. I'm telling you ngeke azakutshela ukuthi wayimbulalela lo sisi ngoba awukwazi ukubulala ukushayisa imoto umuntu kancane nje mayekubuza ukuthi uyishayiselana imoto ngiyayishutha ngenzela ukuthi kusasa nami ngibe nobufakazi bokuthi ngempela imoto yakhe ishayisa imoto yami mase sikhuluma bese uyamdubula umuntu umbulalela lokho. Lezi ibhamu eniphatha abafethu ngelinye ilanga ziyonenza ukuthi nisole impilo yenu yonke. Abanye bayolizwa leli ivangeli esilishumayelayo, abanye ke bayolizwa sebephakathi kodwa abanye abanenhlanhla bayolizwa bengakangeni bengabe besangena. Siyabonga kakhulu.